Sanibonani nginibingelele namkelele channel Maswidi Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ngenzele iqiniso ukuthi uyaqhubeka subscribe, maqedwe ubale video, shaya like bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu nangu uGatsheni kagula sophongolo eqopha umlando. Izwe libhekile, izwe libuka. Ngutshela ke lezi indaba lezi emva ukuthi ke azenzele kwi competition ke yokuwina iQuantum lapha kwi Mother of All Maskandi festival. Uzenzela nje uhamba yedwa ngevoti ngoba ke last week wayekade ke enama votes awu 70,000 abantu ababe SMS le ukuthi SMS ke be SMS igama lika Gatsheni wayenama SMS angaphekwa 70,000 wathi isifiso sami ukuthi ke siqophe umlando ama SMS ethu abe 100,000 kuyaphezulu awu kwathi kumenyezelwa nje izolo avele aba 100,000 plus ama votes anegama lika Gatsheni 100,000. Awucabange lokho nje kusho ukuthi kahle kahle nje leli Quantum leli abanye bazobe abalikhompethelayo njengamanje sekusobala ukuthi ke elika Gatsheni ezinye ke ingqunqulu ke zizazi ukuthi ziyathandwa kakhulu ayibonakali ke ayibonakali nje ko number 2 ko number 3 uGatsheni nje uyihambela nje yedwa. Ngikhuluma ke ngabaculi abakhulu abanjengomzulo njoko Mdumazo Nkosi Amagcokama oduma kahle umfezi emnyama oshwi othokozani langa oalimgube bonke nje abaculi ngabacabanga abakhulu ababonakala nangokhalo emva kwaGatsheni uyihambela yedwa. Umzukulu ke uze washo nokusho wathi yena ngokwakhe leli Quantum bezovese nje lithathwe linikezwe ke uGatsheni ngoba kufanele ukuthi ke uselwinile. Kanti nangale kwikhuphuka nezakho akasalanga ke ku group A kwi top 6 adiminyezelwa nje kuthangana ukhona funa khona number 4 uphinde wacela abantu ukuthi nakhona abaqinise isandla funa khona bezoyishaya zonke operation thatha zonke. Kanti futhi ke usemcimbini ubizwe nasemcimbini emkhulu kakhulu ehlonishwa ngendlela eyisimanga wokuqala nje umcimbi ohlolwa uDr Durban lapho khona kube khona izithandani kukhona wonke umuntu kukhona ke ichwichwichi phinde futhi kube umcimbi omkhulu kakhulu celebration of Freedom Day yobe kukhona ke ngisho uDa Baby okumculi ke wale ngaphesheya kwelandle kuyobe ke lapho kushikishwana ke kushikishana inkunzi zobe ke ishiyelana ke inkundli okapza small omaphorisa uyobe eyedwa vo uMaskandi lo Maskandi kuyobe kuGatsheni. Kanza kwethu uGatsheni uqophile umlando phambi kwethu sonke sibuka noma ngathiwa akasawini kulama competitions kodwa umlando uqophile phambi kwezwe lonke libuka. Kanza kwethu mangabe ke ufuna ukuthi ke umculo omthandayo awine leli Quantum la kwi Mother of All uyazi ukuthi kumele wenzeni uSMS iSMS 150 uSMS ke igama lakhe kulezo inombolo ke zakhona ezikhona kwi post yakhona bese ukuthi ke ngapha kwikhuphuka nezakho mangabe ufuna ukuthi umculo omthandayo ku group A awine 100,000 ku group B omunye awine 50,000 uthenga ke ithikithi elinegama lakhe noma unga SMS kangaki noma ungavota kangaki kulele kuwe ukuthi ke u2024 kubeke unyaka weqhawe lakho. Ngana wethu ngiyacela ukuthi ke ungenzele iqiniso ungishayele usubscribe bese ke sihlangana kwi video elandelayo. Ngiyabonga.